Umfana wakho njengoba agqalwa abantu ababili yena ngazambikela Anginamfihlelo. Mina wangitshela seyolobola. Ngisho khona phela uma bebikela wena funa ungibize phela ungitshela ukuthi nangu umfana esethi usowawungibizanga wangitshela wangifihlela. Engangigula shiba sikakhulu. Musuqamba amanga wophila. This is not an excuse. Ngalesikhathi bebhizi bephuma bengena lapha endlini bephuma bemakofrani bekhuluma bobabili. Kwasawugula nalokho kuhle. Awukwazi ukusho kanjalo ngoba ngesikhathi sisekhaya wafika wathi kubaba umfana wakho uhambile wayolobola sayifihlela ingane yakho. So-ke uzoqamba amanga ukuthi bowugula nalapho. Wawa istatement sakho kodwa safike sasho njalo kaye. Ngoba yonke into ekhulunywa yimina ngaleso. It's okay. Angikwazi mina lokho yonke lonto nje. Ngiyengibone umakali. Usukeze ngubana futhi nakhona manga befikile la uyacela afone athi manga sacela ukuzobona ingane. Njengoba ubona la umabiyela kodwa ngingazi phela umabiyela phela ingobana akwaziwa wena phela. Mina angazi mabiyela ngoba ngafihlelwa uma ngabe yolotshola. Reject umakoti wakwakho noma ngathi uyamrejecta. Angimrejecta. Uyafika lapha njengomakali. Fanele ngabe uyafika. Ngifika lapha kuwena ngithi wakho ulandela wena. Uzolala nawe. Uzolala nawe. Usithathele wena. Hayi fanele usithathele wena. Tshelo wakho. Uyazi namanje. Hayi indlela songivise ngayo. U-anti kamakali kade kufonele wena ekutshela ukuthi bafuna nothi ukamabiyela bafuna ukuza kwakho. Washona le because uqhubeka nayo le ngqondo yakho. Bakhulume nawe because I don't know them. Bazokhuluma kanjani Uzokhulumani nami engakazi. Owakwakho umakoti nje. Ngiyakuchazela ukuthi bafonela hide information. Ngizophikisa kanjani? Uzobona ukuthi ngoba naku phela wena ukwazile ukungifihlela wathatha wena ukuthi ube umama ube ubaba kube yonke into ekubeni endaweni yami wafena wakudecide ukuthi uzoba umuntu uphinde ube umuhle. Ngiyayenza umabiyela uyohamba umthatha umyise la wafika wabika khona ukuthi umphumela uyogana. Mina bangangena unkosikazi wakho ungephansi. Ngabika kuphi? Uyangiyeka ngikwazi wabika. Yebo ngephansi ngeke nje indaba emjola ngeke. Avele ngeke ngize ngiyikhethele ingane yami ukuthi ayithathe bani. Nabantu bayangibuza ngalento. Kodwa manje angazi ngoba vele angazi lutho. Ngazala ingane uthe uma ngabe seyidecide ukuyolobola yakhohlwa ukuthi nginoma kwenzeka yonke leyo nto ngikhona endlini kodwa ngifihlele. I hope abantu bazobona uma ngabe ngithi no, I'm just here nje as umuntu ozogada izingane. Angiyena unkosikazi ngoba ngikwazi ukuzala ingane. Phela umpumela ngithole ngingakashadi nomusa. Ngibile nesikhathi ngizikhulisela impumelelo engekho ubaba wakhe eduze kwami. And then ngabuyelana nomseliko. But uma ngabe sebenza into abayenzayo bayenza boyithuba. Angikwazi ukuphendula indaba yokuthi kuthiwe kunomakoti engingamazi. I hope nabakuboka le ntombazana they will understand mase bebukisho ukuthi angiyazi ingane yabo. Umseleko asangazange ngitshele whatever bayoyenza bayenze bobabili ngendlela yabo. Bangangifaki ngoba basangabazi bangitshela bangishiya ngiphila. Umfihlo lo mfana ke useyazikhulumela. Uyazi kodwa shiba into enzima. Hayi into enzima. Uma kukuthi usakhuluma into ehlanye nompumelelo nomjolo wakhe cela ungayilaleli leyona. Awukwazi ukuthi moya ohlanganisa imindeni emini ngoba naku kuthiwa kuyashuthwa bese ubukela phansi abanye abantu. Awukwazi nabo abantu bashutha bayadelela nabo. They are full of shit bonke. Mengathiwa nje kini nje wena kwenziwa into enjalo. Do you think abazali bakho bangayivuma into efana nale? Never. Emakini ngeke bayivume lonto because ngidelela mina. That is why kwenziwa into enjalo. Laba abantu balapha ya kabiyela noma akasibizi bona they don't understand ukuthi kwenzakalana ngithi ngoba bona bazocabanga ukuthi mina ngi-accept ingane yabo. Mina uTirelo noVuyokazi I told them ukuthi yabona mina njengoba nginazi it's because of lezi ngane ngihlala nazo. Ngaba nginazi ngoba ngihlelele emgwaqweni.
Angikwazi-ke emva kwaloko ukuthi ngizohamba ngizihlanganisa nento vele yenziwe ngamabomu. Yenziwa abantu abadala abaningi. Bayibona mina ngazi bayilungisa kanjani. Mina nje sengibonile nje isho sekuchazwe kanti ngangithijela nangamatshe mina ngitshela namakhamereni ngithi iqhuzule ngamatshe oshabeni nibe isimanga ngithiwale lapha. Ngoba angi-understand angifuni udlala ngani angi-understand. Awukwazi ukudlala ufuthi. Bese uyolobola. Thiwa ayi umuntu begula. Ayazi bona ukuthi bemthathelani yena lowo Mahlasasa. Mhlambe wathathela omunye umama lapha ekhaya mhlawumbe. Waphela mina bangenzanga uma. Ngicela ungibekele lapha. Letha la mfana. Izakobe bona wena. Ngisephumula ke shiba singoba manje. Hayi bye yayisuka. Bye mfana. Bye. Bye. Yo. Bye. Shiba. Ufuna ukungi. Hayi. Ufuna ungibaba. Hayi no. Bye. Don't cry. Uyahamba. Mangibuyile eGoli sijwayele vele ukuthi siphume sinobaba sobabili. Kunjani? Kuyaphila nawe kunjani? Ashaphila. Yebo. Abonge lo msebenzi. Kunjani? Kuyaphila kunjani? Sikhona. Namukelekile la ekhaya kwaSegway. Segway is the self-balancing machine. Okay. Then first to get on, both hands, then your feet in the center, then to go forward, just apply pressure in your toes, or you just lean your body forward. Just like that. You don't push the handlebar, just lean your body forward. Ngoba nami angijwayele kahle lento lena so ngithi asizozama into entsha. Ungcono sijikeleze la. Semgaqweni. Uzohamba njani kanini? Sizongena nje emgaqweni siye la ngasehotela. Siyenza le phezulu. Yebo. Angikaze ngigibele lento namasonto amabili. Nokuthi futhi nami ngifuna ukusinda. Yazi uma ufuna ukusinda, ungadlala ngisho into engadliwa. Uzongigibela isimoto yamahala. Alright, manje ubheka umgaqo ungagibeli. Indoda enesithembu ayikwazi ukuthi ibe nama-bruises kodwa ngizosho ukuthi bengithi ngiyadlala la ngawa so ke at least sesizoyazi ukuthi isuke ngoba yini lapha kamseleke mzungu Yebo. ave kunzima ngoba manje nafanele kusale kuvaliwe Manje Mthombeni wena ubona ukuthi kumele kwenziwe njani? uyabona abantu esibakhela umuzi abanikazi bomuzi Yebo. kufuneka bona bazibonise ukuthi umuzi wabo because manje ngathi thina sesikhohliwe kungathi umuzi wethu you will take over from me ayikho neyodwa into uzofuna kwelwela noma ngabe umuntu uyajika athi okwami lo othula ungakulwela nothing Abafana bakho ekuyibona. lo msebenzi lona esiwenzile awuyingabulili abafana ngisoyikhuluma ngomuzi Uhlele shumayela ivangeli elilodwa ukuthi yazi abafana bami bayongiphathela yonke into yala ekhaya. Kodwa hayi ngiyam-understanda uma ngabe ekhuluma ngo-thanks makho zimina ofundela yona leyo. iqiniso kelilapho-ke I want to pass that to the next generation singaboni ikhukhumeza abo Yebo. singabonwela futhi lutho singalweli lutho ayi yabona le singafika eGoli Hayi ngizwakele. Yeah. U-Abongwe njengoba uwumuntu wesifazane anyway wayengeka ngikhulisela umuzi wami uyababona abafana ukuthi bagxile kwezinye izinto angikhulumi ngolwandle njengomfowabo ka-Abongwe ulwandle akafundelanga lo msebenzi so ngeke simthathe ngoba sithi umfana simfake khona ngoba siyobe siyawubulala umsebenzi masenza kanjalo so u-Abongwe ufundelile ukuphatha so uyena ufanele asiphathe Ukuthi-ke kunezinto nokulwela kwezinto angazi ukuthi kwenzakalani kodwa bengivele ngizokuzamela okwami. uyazi abo sikunikeza igama Yebo. siyakunikeza imfundo lento engiyikalile ngayisebenza kufuneka ingafi abo No, nama ngisho ukuthi izofa. yeah Sengisholo ukuthi abantu bazosifuna lezo zinto
No, ngiyayizwa lento oyishoyo. Yeah. Ngiyayizwa lento oyishoyo. Nanokuthi okudalela umuntu asikho isidingo sokuthi azakulwela. So Yes, ngisho ukuthi makuliwa yes. angeke ngisangena kuyimpi. Ungangeni wena unamandla amakhulu kabi. Ngangicabanga ukuthi uAbongwe uzongenza ngibe negugu elingaka as a person. This is one person ozongilalela and ozosileader. And this is one person ozosondla sonke. I feel like useyabona ukuthi esho mhlambe labafana laba kade bathembe kakhulu ngoba nathi sikhona singakwazi ukwenza izinto bona bangakwazi ukuzenza ngoba angibona abafana kuphela abakwazi ukwenza izinto. Bona indawo engikulethe kuzona ngiyakubusisa bona ke sihlangana nje kokuqala ngikhuluma nawe uthi hayi wena uzoya kaMseleni. Yeah. Ngakutshela ukuthi kungenzeka sifike kulula noma sifike kunzima. Yeah, I hear you. Manje uzokwenza njani? Last year savele ekhaya kodwa this year sizophinda sivele futhi sicela ukungaveli this year. Kunamakhosikazi azwakalisa ukuthi awa-include-wanga kule nto besiyenza. So leyo nto leyo izoba yinkinga because wena manje uzongahlali kahle kaMseleni uzongamukelwa akukona lokho ngikufunayo. Time to time fanele ngihlale ngimchazele ukuthi akusikhona ukuthi ingoba nakho ukuthi ngingakwenzi ngoba ngingasakuthandi. Ingoba ukuthi angikwenzi ngoba ngihlonipha abantu abathize. And labo bantu ave ngizobaveza kuyena njengabantu abangalungile. Ngoba mangenza kanjalo kusho ukuthi uzoba nenzondo agcina labo bantu engasabafuni. What was the reason for not involving them eqaleni? Umacele uNdlunkulu walapha kaMseleni uyena umuntu ofuna ukutshela leyo process esiyiqale kahle, then ke sekufanele sichazele abanye abantu abalandelayo after yena sizemchazelile. Lelo thuba ke asimtholile because abasavumi bona. Moment. Evumed. Ngoba usangithemba. Uzangithemba. Sithi ngisakuthemba. Okay, kufanele ngibachazele bonke. Ngibachazele nokubaluleka ukuthi wena uye ekhaya. Ngibachazele nokubaluleka ukuthi bona ngamhla ufika usilethele umbono babe bekhona. Manje asikwazi ukwenza kodwa kusasa mase sixazulule le nkinga esibhekene nayo sizokwazi ukuqhubeka. And if Sasa never comes, then what happens? Okay, sort out your ish and then let's see. Iyahambile le ndlela Yeah, esitheni. but then you have other needs. Uchazelwa yimini ukuthi futhi wena kusekuncane kakhulu ungaphela no-5 years si-negotiate ngeke si-afford ukuluza umakhwela but at the same time ngeke si-afford ukufosa izinto kufanele sincenge until omama bahambisane nathi and asazi ukuthi bazohambisana nathi nini. Number 2, bakhalile ngokuthi thina siyapost. Ngiyacela Umama uthini? ngiyakhuluma phela in general awupost one. Mina ngiphathela bona nengane yami. It would have been better if he would name and shake the devil ukuthi usibalibani uthi yabo. Maybe I would have understand it. uMakhumalo kungifonelile wathi kunezinto eziphostwa uMakhwela ezikhombisa ukuphakama noma ezikhombisa ukubangcono. Ngathi zithini lezo zinto? But uMakhumalo ngeke ngikutshele ukuthi zithini lezo zinto. Ngicela ulungise leyo. Instagram mami. Ngiyabona nje leyo post research. From what I know, none of his other wives follow me on social media. So kusho ukuthi ke bangaspend ama fake account and it gives monitoring spirit by Uyena ukupheleka nendawo caption mina efanele afike caption usinayo caption yelo phela uwrong wami wrong umuntu awufani ngenza ukuthi caption yami i-right mhlawumbe umuntu ufila wrong again usizindelela abaqwaqwa imilingana yami ngeke ngizomthatha accountability for into engingayazi abona le post nje manje share uyabona le attitude imake ngikutshelele yabona le attitude loza nayo izosidilaya ngonyaka
mina if umuntu offendekile, Yeah. I would come to you, need proof at hand, and be like, your person posted this and I find it to be offensive. Yabo, Yeah. give you something to work on. Manje, when you're coming to me, now u blank awazi ukuthi yini ikhulunywa ngayo. Manje mina yabo, I'm also not a psychic. I can't ukukhulunywa ngayo. Uma ngabe i-attitude ingekho right, I will take time now until i-attitude izobe right. Because ngeke ngikwazi ukufaka umuntu ongangilaleli, yabona? Wena mawuza mina nendaba, you should be prepared ukuthi mangibe nama-follow-up questions, you're going to have answers for me. So that's why it seems like to him, maybe I'm giving him attitude. That's not the case. I just want answers. Ukhona? Noma okay. Umakhwela is not helping me to help the situation. Sizothi-ke ukudileka kancane-ke ngize ngithole i-go ahead-ke kulabantu-ke bami. Mase ngithole i-go ahead-ke bese siyayithola-ke indlela ngibambisene nabo ukuthi siya kanjani phambili. Siya kuma-award ase-Reinkonyeni. Ngoba ngikhulumile nomama bangitshela ukuthi abanye bazobe sebenza abanye ngeke bafike in time. Ngase ngithatha uMacele ngoba uMacele wayengitshelile vele ukuthi egula noma engaguli uzoya ayongihlonipha ekutheni siya kuma-award. I-theme bekuthiwa glam or traditional. So ngoba sengikhona-ke bakithi-ke sengikhona. Sizonikezwa i-award la eReinkonyeni. Uma ngingena ngaphakathi, wow, kuhle ngendlela ebengayilindele. I'm here on time. I feel excited ukuthi sitholele recognition namhlanje. I'm absolutely happy. Zamileke nambandla ngendlela ebukekayo phela kwaba intombazanyana. Asifike esiphoseni neja. Nangu ubhuti la okushuthayo la ujikeleze uthi cha. Hey, hayi ngiyakutshela bengadlali abeyikonye. Muhle kakhulu. In fact ungihloniphile as ngicelile ukuthi siyohlonipha. Uma phuma lo ugqoke ingubo emvezayo ilento ekuthiwa yi-boob shoe and lezo zingubo ezinjalo ziyi-problem because umuntu uthi ewunkosikazi abonakala engathi uyintombazane. Ngiyabona i-atmosphere right njengomshayeli. Befike kube yimina, kube umseleku, kube i-matriarch, i-couple madoda. Yes! Hayi, bebe bahlabana. Angazi noma si-right, angazi noma siyakhulumisana, so ngilindele noma yini. Ngiyafika kuma-awards wonke umuntu usekhona, so luckily kodwa ama-awards ima eqala, so ayikho into engiphuthile. Each of tonight's honorees has in their own way become an ambassador of our municipalities. When passion means hard work and perseverance. Ngiphume emsebenzini, ngathatha izingane ngazigodukisa ngazisa ekhaya, kwayima-ke ngilunga-ke ngilungile ukuya kuma-awards. That is why ngifika ngalesi sikhathi. Umasipala uReinkonyeni bengingazi ukuthi unengcebo engaka makuziwa kubantu abama-stars basemkhakheni eyahlukahlukene. Ngaphezu kwalokho umasipala unabantu abakwi-TV industry okuyidimselekhosi. So ngizama ukuthi lo masipala bengingazi ukuthi ucebe kangaka. Musa Mseleku is a proud Zulu man and is a well-known polygamist who upholds and practices the traditional family structure. He is the creator, executive producer, and lead cast member of Uthando Msitheni. The show has consistently topped DSTV's reality television ratings, maintaining the #1 spot through 8 seasons. Ngangingacabanga ukuthi thina siyifamily kaMseleku sizoba naleli gasi enkulu kangaka. Abanye bethu noma sonke mhlambe asibona abantu abane vision yokuthi fanele
sibe ne-legacy. So kufanele sincenge 6-9 manje kodwa sisancane. Masibali. Okay. Ngiwariphotelile wonke ukuthi mase sibizwa lapha ngiyacela ngiphelezele azange avume ukungiphelezela. Uma cela useme ngenyawo lapha uzokhathala because I'm going to take longer than expected. Udade umile. Awukwazi ukufika nomuntu bese usukuma nabantu ongafikanga nabo. So it doesn't add up for me. Mina-ke ngihlezi ngisemsileni all the time. Ukuba bekusukunyiwe nami bengizisukuma so nami ngibona kuhlaliwe then ngafika. Amakhosikazi ami awanamahloni ngenxa yokuthi akwe-public space. Uyabona kulento ngathi size kuyona siyaciciyela njena besingafuni ukuza kuyona. Ngikwenzeni you drop so ungenani na uyangilahla ungilahla number 5 and then come to me and say awukazi ungilahla. There's no way to sacrifice abantu abakwakhela umuzi. Abantu abawu2. As long as uMakhumalo has put a fight, I will fight back. Sanibonani and welcome back to another video. I cannot wait for next week's episode ngoba izobe ishube ngempela, and that's the episode ebengiyilindele all this time. But kule review I'm not going to be talking about uMakhwela noMseleku because izinto vele besikhuluma ngazo before ukuthi izinto ezokwenzeka, and it's happening now, so there's no point in speaking about that. And into nje mina engizokhuluma ngayo is the conversation kaMayeni noMseleku and nokulotsholwa kaAmahle. So you guys, ngiyilalelisisile i-conversation kaMseleku noMayeni and ingiprovele into eyodwa mina that I've always known ngempela ukuthi it did happen, and that is ukuthi uAmahle is indeed unkosikazi wokuqala kaSibindi, not uTirelo. Ngoba if it was not like that bengeke bekhulume kanje. So for those who keep saying ukuthi the show was scripted and uTirelo yena walotsholwa kuqala and they edited the show to make it seem like uAmahle walotsholwa kuqala, no guysini, this conversation nje proved to all of us ebesilalele ukuthi actually uAmahle uyena owalotsholwa kuqala, ngoba uze wathi uMayeni uTirelo uyafona kuqala mayezobona ingane. She's not a wife, she's still a girlfriend, she's a baby mama. Secondly, I think we need to rewatch leya episode leya where uSibindi is speaking to his parents ebatshela ukuthi he is thinking of marrying someone kodwa akekho kulabantu athandana nabo. At the time it was uVuyokazi noTirelo, and if we remember clearly the reasoning was that he needs a first wife ozoba i-virgin. Ngiyakhumbula ngithi, and then wahluleka ukuthola i-virgin. Kwakunezinto eziningi ezazenzeka behind the scenes, so wahluleka lapho evirginini, then wathola ke yena lo Amahle wakhona. Emthola kephi? Ku Instagram or TikTok, angikho sure kodwa wamthola ku social media. Nakhona I don't remember the details aleyo episode nale season yabo yenganze Sithembu, but I remember ukuthi kwakuphuthunywa nje for some reason, and uMayeni waze wabuza ukuthi ngoba efuna ukulobola nje uSibindi unayo yini imali ngoba akasebenzi. Wathi ubaba wakhe uzomsiza, phecelezi sabona ke sayifundela kwezethu ukuthi uqonda ukuthi uzomlobolela phela. Okay fine, then esayidini lageli ke yena ke bayivuma kanjani yonke lento lena, ngoba mina if ingangiwumzali these are the things engangizoyibuza kuSibindi ngoba wayethi ufuna ukulobola uAmahle. Okokuqala nje uhlanganephi nalomfana ngoba phela how out of the blue umuntu seyalobola kanjalo, we didn't even know ukuthi uyajola. Secondly, umbuzo nje obalekile ukuthi seninesikhathi esingakanani nithandana nalowo mfana. Thirdly, usuzwile ukuthi okay sebethandana isikhathi esingaka, like ubuza ukuthi bajahe kangaka, why are they rushing to get married, nanokuthi ngoba efuna ukulobola nje ingane izohlalaphi. And then into engangizoyibuza mina ukuthi uyamthemba yini lo mfana ukuthi uzoba umyeni oqotho, uyambona yini ukuthi
use-ready ukuba umuntu omnumzane onekhaya ozokwazi ukulida. And then omunye umbuzo bengizowubuza mina ukuthi njengoba-ke efunda, because I think at the time she was still studying, shuthi ufundela ukuyoba unkosikazi uyohlala nje ekhaya. What are your plans for yourself ke before nje uzufuna ukuyoshada? And then lastly ngangizobuza ukuthi angeke yini ngikwazi ukuhlangana nabazali baloyo mfana loyo ofuna ukukushada, sike nje sihlale nje ezabazali sixoxisane ukuthi ikhona yini lento ey'ngane zethu noma siyibona kuyinto nje engekho, so that isikhathi sethu both the son side and the daughter side akumoshwa sikhathi and we can see ukuthi okay, do we support this noma asiyisupport. I would like to think ukuthi this is what normal parents think, especially mawuzele nje a daughter. These are the questions you should be asking ukuze ubone ukuthi akusona yini isigebengu, ngoba bayakwenza phela lokho abafana. Umuntu eqhamese ephuthumisa izinto efuna ukulobola, you don't know ukuthi where they've been, what are the intentions and all of that. So as parents nathi we have that responsibility. Inkinga with these parents these days, whether kulelo khaya ukhona ubaba or akekho, seyafana manje, they are so quick to marry off iy'ngane zabo ngoba nakho kukhona abakuzuzayo, forgetting ukuthi lento abafake iy'ngane zabo kuzona ijulile. Umendo ujulile guys. Ngathi uhlula ngisho abantu abadala kangane ingane umuntu ongakazi ukuthi ufunani empilweni. So now just because abazali ba-Amahle didn't do their own research, just because bona abayihlaziyanga inkinga, basheshe nje bona bezwe igama ukuthi oh isibongo sakephi nakephi, bathi hayi ingane yethu izophatheka kahle la, sizozuza okungaka la, asiqhubeke. Manje sebefuna ukufaka ushibase ekubeni no one cared to ask ukuthi uma mfana uphi. No one cared to ask ukuthi before nje kuziqale indaba zamalobolo, how about we have a meeting? Kwakuphuthunywa ngithi. So mina I do feel like uMayini doesn't owe anyone phone call, a conversation, a meeting at this point until izinto zizilungiswe. They must deal with uMseleku noMpumelelo, because angithi kwakuphuthunywa ukuthi kwakuphuthunyelwani asazi. Ngoba ngempela siphi izathu sokuthi u-anti ka-Amahle efonele uMayeni unless mhlawumbe ufuna ukuthi u-Amahle azokotiza kwaMayeni, but nakhona futhi mhlawumbe I'm sure uSibindi unayo indawo ahlala kuyona, akahlale lapho behlalisane kahle njengoba ngithi babazi ukuthi bangenelane emshadweni, they knew ukuthi they were ready angithi. So now bengamfaki shame uMayeni bakithi lapho nje ngingamkhulumela, but into mina that I can hold her accountable for uMayeni is the fact that kwayena I think she did fail ingane yakhe in a way, ngoba you can tell ukuthi kunzima ukukhuluma noMayeni, and waze washo nayo Mpumelelo ukuthi uma wakhe uhlezi ethetha. I even said kuma comments on Facebook bengikhuluma nabanye abantu ngithi mina this is what happens when you don't create a safe space for your children to express themselves, to talk freely ngezinto abayithandayo, even if wena mzali awuvumelani nazo, but mabeyithanda bona bayayithanda. So I think if delivery yakhe ne-approach yakhe uMayeni was different, things would be different, would have turned out differently. But lento ukuthi you always discouraging ingane yakho kwizinto eyithandayo, always shouting, always projecting i-anger onayo towards uMseleku kuyena uMpumelelo, projecting your trauma enganeni zakho, will surely push your children away. Ngisho noma ngabe kuthiwa i-advice yakho i-right kangakanani.